sikwethulela iripoti. MJZ Media House sikwethulela iripoti. Hlala ubeke indlebe. Waphinde waba njalo-ke. Angazi ukuthi ihambe ibuyibe ngoba mina bengazoxoviswa awusebefikile oxoviswa. Sikwethulela obekwenzeka. Bewungekho beka indlebe uzizwele. MJZ Media House sikwethulela ireport. Nqobuzitha wangiphoxa kakhulu, wangiphoxa uNqobuzitha. Isima ekuso sasingavuma ukuthi ngoba baningi abantu uNqobuzitha ababukela kuwena njenge-artist njengomculi, kodwa ufike emcimbini ufike kulesimo okusona. Akusuplagi lo. Akusuplagi lo, angazi ngathi Sikubingelele mlaleli kwimJZ Media House la sikwethulela khona ireport la sikulandele khona isigugula samazisi namangwane umfoka Dlamini okade ekumcimbi obewulapha ya eBergville ngomhla ka1 kuMasingana 2026. Umcimbi obaminyaka yonke njalo ngomhla ka1 kuMasingana ohlelwa yiqembu elaziwa kakhulu lapha yana eBergville, iqembu lamankonyane. Hlala ubeke indlebe uzokuthatha kubeke umfoka Dlamini ngokwa kwenzeka ngalo liyasuku kanye nabaculi ababekhona uzokubeka akuchazele okuhle okwenzeka nokubi okwenzeka. Sikwethulela ireport. Ngibingelele kubathandi bomculo kaMaskandi, kubathandi bomculo wesintu, umculo ohamba negazi, kumabhinca nje wonke. Ngiyabingelela sigugula samazisi namangwane sesibingelelayo. Sibonge kakhulu mfowethu ngokusimema la kumJZ Media House ukuzophefumula ngomcimbi ngesikade sisuka wona ngomhla ka1 ngesonto liphelile sisuka kulona obulapha Ezwelethu Primary School ePotshini eMangwaneni osuke uhlelwe iqembu amankonyane. Umcimbi ke loyana ohlezi bakhona minyaka yonke. Ngixolise kakhulu mfowethu, kubalulekile ukuthi ngikusho lokho ngoba kwaba ne-breakdown of communication eyaba khona between o-organizer nabo-cameraman ekuthenini babefisa ukuthi bezokwenza i-interview media coverage nama-artist ewonke azobe hambele umcimbi. Ngilishwa-ke kwaba nezizathu esengisimentionile. Akuyilutho-ke lokho mfowethu, njengoba ngikhuluma la namhlanje ngizozama ukulungisa lokho. Inkinga hlezi siba khona nje liqoqo libhekile nelengqwele liyopha mfowethu, singabantu nathi kuyenzeka siphambeke lapha nalapha. Siyakubonga lokho mfowethu, njengoba sengikhona ngaphandle kokupholisa amaseko mfowethu. Bonga kakhulu iqembu lamankonyane oliholwa ngubaba uCebekulo ngubhutusihle umholwane. Sifisa ukuthi sengathi bangabambisana njalo, kungabi khona uqhekeko oluyoba khona mfowethu, ngoba selihambe ibanga elide liyaqembu libambisene mfowethu. Sikubona la emcimbini lwabo sobe uhlelile mfowethu. Siyakubonga lokho, siyafisa nje ngathi nabambisana njalo. Ziba khona ingqinamba enibhekana nazo, kodwa ningqobe liqhubeke ngokusebenza ngokubambisana. Kuyakusho njalo-ke ukuthi umholo omuhle omqopho njengoba ibhincana abaningi. Sibonge kakhulu kuyena ubaCebekulo njengomholi wale qembu. Siyakubonga lokho baba ukuthi ungapheli umoya, ungafelwa inhliziyo ne-team nje yonke yamankonyane. Siyafisa ukuthi iqhubeke, sinethemba phela ukuthi cha kukhululeza ngoba siyabona iqembu amankonyane selililandelile igama lalo. Siyayibona insizwa lezi ezincane ishingishane okukhomba kona-ke impilo, ngoba ikusasa lezwe kuthiwa inkosi isematholeni, ikusasa lezwe lisentsheni. Njengoba sebefake insizwa lezi ezincane, sinethemba elikhulu ukuthi iqembu ngeke liphele nanoma inini. Siyakubonga lokho ngoba ikusasa lalo liseyinsizweni lezi ibutho elincane amashesha ahlolo. Ngale kokuthandabuza mfowethu, angihlala udabeni ukubonga ama-artist nje wonke nabalandeli nabasupporters amathandi bomculo nje bebonke amabhinca ephumelele zokuseka umculo. Siyabonga kubo bonke nje abangilalele njengamanje. Angazi umJZ Media House uhambe ibanga elinganani nje, kodwa ngifisa ukubonga lokho mfowethu nokuba ingxenye nokuba ingxenye yomcimbi nathi ukuthi sibe ingxenye yohlelo lweni. Siyakubonga lokho mfowethu, isikhathi nisiphe sona. Siyakubonga lokho. Maningi ama-artist ayekade khona ukudweba isithombe emqondo nje kwababe ngekho ukuthi cha amehlo ngamabheka ashiye awaphathelani. Sabuka impela into yamehlo. Siyakubonga lokho. Nami-ke maningi amaciko ayikhona ngizokha phezulu nje ngi-highlight, ngizokhathula ngeke ngiwashiye amabhanga,
cabanga ukuthi kwakukhona insizwa lapha yasesitulwane okuyinyoni yothando insizwa ke engake ngathi kuyihlaba kakhulu emculweni ukuthi ayindoda ungathi ukuphakamisa amasokisi hayi baphakamisile indoda amadoda uma uba nokugxeka lapha nalapha kusuke ngekona ukuthi mhlambe ukhona idraje sinayo personal cha sikhuluma nje ngenhloso yokwakha nokukhulisa umculo wekithi umculo wesintu ngelishwa ke umfowethu akaze vele ukuthi uyangiphendula uthini uyayathule nje ngoba phela ngeke kube umagayadlele ngeke kube umagide eshayila ihlombe ithina ababukeli suke sijaja sibone ukuthi kodwa engathi amadoda ekhulula amasokisi inyoni yothando kuyashaya kakhulu ilungisile iphutha elenzile ngonyaka ka2024 ilungisile muhle kakhulu inyoni yothando umsebenzi umfowethu kakhulu yancomeka ndoda amadoda ngabona ukuthi hayi izinga liphezulu kakhulu kwakuyiloko ngempela mfowethu uqinisa nje amabhawudi ukuthi wakhuphula amasokisi uyabona hayi ngoba kwakunjani ngiyakubonga lo mfowethu umuntu omuhle umuntu obonisekayo ukusakhulu abe indoda abe umculi siyakubonga lo mfowethu kwaba nensizwa seyiqinile kakhulu bekuyinsizwa impela eseyivuthiwe impela simkantshubovu iqhamuka lapha kwaNkosana noma kusegangadweni ngisakhumbuli kodwa nje ukuthi angithi iqhamuka lapha kwaNkosana edukuza khona eBackville umsizwa kaHlongwane umkhulu uHlongwane impunga impela isimpunga lifahlazile libhondo impela ayilake ladlala amadoda acatlavulwa uyena inkundla laphana awu ikhala amadoda inkosi yombhemo awungasho ngathi uyadlala impunga siyabonga kakhulu lapho omkhulu wadlala kakhulu umkhulu ayabonakala amagalelo omkhulu siyakubonga ngangiqala ukuyibona kulo yamcimbi kodwa kunethemba ukuthi sesiyohlezi sinayo umkhulu uHlongwane uqhamuka lapha kwaNkosana edukuza muhle kakhulu umsebenzi wakho omkhulu uyancomeka impela kwakukhona ikwazi endala kube nensizwa ke esinokuba nayo eyibiza ngevimbe elihle enye ke umsakazi wami ingqinamba esibhekene nayo mfowethu because amanye ama platforms esasikade siwasebenzisa phambilini aselavalwa nqitha asisakhona ukuxhumana asenayo indlela yokuxhumana nama artists ukuthi as-update lapha nalapha lensizwe eyibiza ngevimbe elihle insizwe ebikade ikhona vele emculweni isishintshe nje igama ebikade ilivimba mzila before kodwa manje useyibiza ngevimbe elihle kusho ukuthi ke kuningqinamba ethile igcina iphoqa ukuthi alishintshe igama uselivimbe elihle yadlala ke insizwe muhle kakhulu uvimba mzila ubeyibiza ngevimba mzila phambilini muhle kakhulu umsebenzi wakho mfowethu uculo wakho muhle uyalaleleka unesizotha kanti usemncane kodwa nje uphethe loshunu inkonzo ezindalo uyabona into yakhe ayitatazeleleki uyichamazeleli ihamba nje ngesizotha uyibambile impela lapha ninsizwa ngaze ngalandelela impela ukuthola kuphi lamajob ashova nawo ukuthi insizwa zakhona ethinoms ivimba mzila lelo eselibiza ngevimbe elihle ngiyakhathula ke mfowethu ukukhumbula nje laba ababili abathathu embakhumbulayo kube umhelezi insizwa lapha eqhamuka eManzana umfokazondo lo eManzana lapho madoda kudla ubheka leko ma blessing umhelezi umfokazondo angazi ukuthi ihamba ibuyibe ngoba mina bengazoxoviswa usebefikile oxoviswa angazi ukuthi kube kanjani sathi ukukhuluma nje naye kodwa sazinquma amakhanda ngisayishiya ngingakachazeleke enye ke ingqinamba esengiyibalile ukuthi kuvaleka kwamanye ama platform kusilimaze kakhulu ikakhulukazi exhumaneni namaciko ama-update siyawathola kodwa ziyabiza izinto za online uyabona akufani noma bekade kwenzeka before because bisikhona ukuthola i-update immediately nje i-artist liba noshintsho oluthile besikwazi ukuthi si-update-eke kahle umhelezi umfokazondo oqhamuka lapha esingazi noma ukhipha ngaphansi koxovizwe abuye futhi akhiphe ngaphansi kamhelezi kodwa umhelezi omdala-ke futhi nokho emculweni nakhona emcimbini uhlezi bakhona kuliyamcimbi siyakubonga-ke lokho mfowethu uyadlala-ke indoda amadoda noma phela ngathi ukudidiseka uzazi ezinhleni intombi lapha kodwa-ke akusenani yalanywa insizwa lapha isikhothane somaskanda sikhulile-ke le nsizwa ngigcinise encane
ukukhula ke komuntu ngomzimba physical nomqondweni nasemandleni iyashova impela insizwa ngayibona ukuthi ikhulile impela kuyabalance kuyahambisana iyadlala insizwa kahle kakhulu isikhathi somaskani ngangilo kodwa ngithi uthi impela ngoba ngiyamazi ngicabanga ke into yabo yasiphazamisa unyaka ka 2020 no last year 2025 lani izulu asangakhona ukufika emcimbini sibona ama-artist wonke abanye bajika endleleni kodwa mina ngajika khona ebaleni yiloko kunye okudala ukuthi mhlambe sibe nokuthi singasawakhumbuli kahle ama-artist ngoba enye into esihlanganisayo yilo yamcimbi ngale kwalowo mcimbi thothi kuba kancane ukuthi sibe sibonane kodwa akakuyilutho lokho ngoba phela kuyenzeka sibonane njengoba sibonane iyadlala indoda amadoda kahle kakhulu umculo wayo uyalandeleleka unandi nje kakhulu eqinisweni phela i-most ama-artist ayikhona awakhuphulile amasokisi okuyinto enhle-ke nokho siyakubonga lokho kube insizwa yayicula igospel upastor Mthokozisi Masengeni sewupastor uBrad insizwa eqhamuka lapho okhombe emazizini kwelakithi okhona emahlabathini naqhamuka enhlanalo ukhombe phesha kwesigubhu ngeke ngihlale ngingakumention lokho ngoba ingqwele zangikhulisa sikhona khona okhombe ngilishwaki sizandlula zonke njengoba ngikhuluma nje amathamba abo nginginabe kakhulu uMthokozisi Pastor Masengeni uyadlala ke insizwa kakhulu bazoyazi kakhulu khona la inkundleni zokuxhumana ithi mabaphile ngomthandazo iyashaya kakhulu yasezizwe ngikhumbuse nje Deborah Olundi okholeka nje zonke ovuyo zonke ingwazi osifisa ingwazi lezi endala zegospel iyashaya kakhulu iphethe lesasiqi somculo waqala umculo olandeleleka umculo olaleleka umntoti kakhulu umsebenzi wakhe ubhuti ubhuti kwande ke bhuti ukhule njalo umsebenzi qhubekele phambili kunenge sisabhekile ngihlabele phambili kwaba nensizwa eyayibiza ngoSokhulu njengoba ngishilo ukuthi kuyasilimaza ngixolise lapho ukhiqiqo nje okuncane okuye baba khona insizwa leyibiza ngoSokhulu njengoba ngishilo ukuthi uvaleka kwama platforms lawo liyasishaya lapha nalapha lesizwa nama ngiyazi eyibiza ngoSokhulu hawu kwakizo cause ngangicela amawele lapha ngangiu-MC ngiyu-stage manager uyabona ngangicela amawele ngiyikalakatha ngingedwa uSokhulu lo i-artist elidala nje lakhona eMangwaneni kodwa selishintshe igama futhi akasayibizi ngegama belisebenzisa before seyibiza ngegama elisha uGeqele umfokazondo odaba khona lapha kwelamangwane khona ePotshini uGeqele useyibiza ngoSokhulu ayingezwe mayebhaliswa laphana umphathi wakhe okuyimanager yakhe ngathi ukhuluma ngeingoma engizaziyo lezi ingoma ehlisa mkho wami konakele ezweni ingoma engizaziyo lezi kodwa manje icula umuntu ongamazi ngase ngicasuke kabi ngithi ubani lo thatha ingoma zabantu ayimangilandelela ngiyathola ukuthi hayi uGeqele lo oculayo la umfokazondo ngenhlanhla ke ngakhona futhi nokuthola ithuba lokuthi silumana indlebe ngasese ngaphandle ukubuza ukuthi kubuye kwenzakalani kupersonal kakhulu ke at least kuba sikhuluma naye mhlambe bengizomenshina nayasho ukuthi kwenzekeni uyabona ukuthi kwaba nenginamba abhekana nasezayigcina seyiphoqa ukuthi cha akalihoxise leli gama likaGeqele abuyele kuSokhulu ke uGeqele amanye ama-artist layo amadala eswazi okushayayo kakhulu siyayibona ipressure shaya ama-artist because kuba nzima ngisho ukubamba ucingo ama-artist efuna ama-interviews efuna in kodwa ke sibonge nje mfowethu ukuthi niyinikele ekuthenini nje nisinikele lo phisanyana omncane wesikhathi ukuthi sikwazi ukuphefumula sidlulise lokho esikudlulisayo njengamanje mfowethu siyakubonga yadlala ke indoda amadoda uGeqele Sokhulu ayadlala kakhulu inkosi yomdala amadoda noma ke athi ukuphazanyiswa imvula ngoba yayiligezi insizwa yafuna ukukhandwa stage ngoba sasesihliphekile impela kwasekonakele nemvula yayisibishisa sasibisha impela kwasekushubile kakhulu kodwa ke phezu
ngemva konke cha yadlala indoda yayimisela njengejwayelo nje umculo wakhe umculo uhamba negazi umculo nje ohloniphekile yazi yasho yathi khona umsebenzi okhona nedi nje ngoba isaphazamisekile umsebenzi omusha kodwa uzoqhamuka nje futhi maduze enye ke inkinga leyo noma siwuthola umsebenzi sesiwuthola emva kwesikhathi because asinayo manje indawo ezinzile esingathi siyagaranta ukuthi iciko malikhipha nansi indawo lizokhona ukuthi lizosethulela umsebenzi walo ngaphambi mhlawumbe kuzokuyoba kuze kube nendawo la kuthiwa khona kuyokwenziwa i-launch i-CD kube inkosazana laphana inkosazana eyibiza eyamantungwa awuyashaya yazi yangikhumbuza igugu lamantungu eNewcastle awuya igagu leyantombi manje eyamantungwa uTheosisi uqhamuka eWoodford uyadlala kakhulu umculo wakhe umculo weinqwele mawubona intombi zabalungisi izo nje ngqo yalaleleka impela uyezwa ukuthi cha akangenanga emculweni ukungenela ukuzothatha amashansi kube nento ethile ebimphusha yalaleleka kakhulu umculo wakhe yamantombi eqhamuka lapha eWoodford khona eBergville bomondli wefa awu madoda sitimela samampondo ubhombele indlamhlathi kamayekisa kanhliziyo kamzazela kasokhabzela ushembeke lo ngelishwa insizwa zange sakhona ukukhuluma nayo kodwa ngayizwe stage ibonga kakhulisa othi kakhulukazi kuma digital stores ukuthi umculo engathi uhambe kahle kakhulu siyabona ke kodwa sonke ukuthi cha iphushile kakhulu indoda kakhulukazi lapha ngayo ubhombela siyabonga amadoda amuhle umsebenzi yancomeka kakhulu nje uqhubeke kwenzeke kahle ngendlela konke siyakubonga lokho ube insizwa yakithi angazi noma ngizoqala ngincome la noma ngizoqala ngokuncoma ngicine ngokugxeka angazi unqobuzitha Oros unqobuzitha wangiphoxa kakhulu unqobuzitha eyintweni zonke engingayimenshina nje ngihlale ngingakusho lokho ngakusho nje dilike stage ngakhala ngangime nomzali wakhe omzalayo akhala ukuthi kodwa uyambona yini umntwana ukuthi indlela yasibonisa yona isima ekuso sasingavuma ukuthi ngoba baningi abantu unqobuzitha ababukela kuwena njenge-artist njengomculi kodwa ufike emcimbini ufike kulesimo wakusona mfowethu akusuplagi lo angazi ngathi ukuthi sibindi ezingaka nisokugibela estage ukulesa simo okuso usithatha kubulala umculo lokho nokungayihloniphi nongahloniphi kamanye ama-artist mfowethu because ngoba uwumculo uyi-role model yabanye abantu kakhulukazi iy'ngane lezi ey'suke y'khula zifika zizonibuka zizonisupport egcineni kwayo konke ifike ifice Oros kulesimo akuso unqobuzitha wangidumaza-ke mobe ngaphoxeka mfowethu ngibuye ngincomeke kusho ukuthi sengiyaluma ngiyaphephetha angiphephethi kodwa-ke yinhle into ayenza laphana i-combination le enaniyenza laphana naye uButusihle okuyena mholi weqembu lamankonyane la walanda khona ingoma nje endala yayintsha ngendlela wabisoyenza ngayo laphana uthi ngonile baba nginecala ngalala nomfazi umuntu indoda isejele yaba yinhle ilento zanini because wayibona yakhanda ne-attention kakhulu kubabukeli wabona ukuthi uqhamuke nento ehlukile ngempela ke ihlukile because na ubiza laphana kwangathi ubiza ingoma engayazi kodwa ingoma endala engiyazi ngakujabulela lokho kodwa nganexhala ngangifana nomuntu ogijime nesenyelo ngesenzo sakho ngicabanga ngayo ke kodwa ukuthi ngeke kubuye kwenzeke lo sihlabele phambili sithi thuthu ungabalisi kakhulu kwanengwazi endala ke unje emnyama wadlala kahle kakhulu inkinga yamshaya lapha nemvula waqondana nemvula nje emnyama because waqala waziwayoqeda ngemvula emphikisa nje impela kwawubona istage masibisha sishona phansi sishona phansi kwaphoqa ukuthi azadelike adlala impela phansi enkundleni imvula yamnetha ke kakhulu ngakubonga ke kodwa lokuthi angashiyi istage
abona phela manje iciko kuthiwa licula umaskandi thina sazi ukuthi insizwa eqhathiwe ephekiwe ephuma emakhaya imvula into endala bungathi makuthiwa setabeni siyolusa bese uthi hayi ngoba seliyana izulu sewushiye emuva imfuyo lokho nje kukodwa ne-team yakhe yonke ngakuncoma ngakubonga ukuthi cha insizwa ke lesi into nje badlala ke njengama-artist amadala kade kayibamba lapha ePortugal. Siyakubonga lokho ndoda amadoda umculo kwaba mhle kakhulu nje Mnyama. Siyakubonga mfowethu. Cabanga usizeleke indoda ngoba ngayibona sekugibele elinye i-artist eliyibiza ngompotozi wathi nangibuza wathi uqhamuka eMaswazini. Umpotozi ya umpotozi insizwe eqhamuka eMaswazini ne-artist noma igidanga ngoma endafana ngalibona likhuphula inhlonze iqhaza kanjani insizwa madoda isikhuluma nami kanje kodwa abuye ngayibona kodwa ishwelezela umpotozi ukuthi hayi yabona hayi ngiyindoda welokhuzana indoda welokhuzana ungakhulumi kanjalo akhulunywa kanjalo nomuntu osuke bekwe phambi kwakho kwathiwa nanga umuntu enizosebenza naye nibani ukuhlonipha umuntu akusho ukuthi uyamsaba but kusho ukubekezelelana umsebenzisana inhloso ikakhulukazi njengoba nenza umsebenzi wesizwe aniculela nina but eniculela abantu basuke bezonibona kuba nendlela yakhe yokugibela stage yokubhalisa nani makuthiwa nje manje uzongena abantu uyathanda kusuke kuzongena leyo muntu osuke esebenzisa. Siyakubonga ke lokho ukuthi egcineni kwawo konke kuba yinkinga ezincane ezimanagable ekutheni akuze igcine sekunaloko kudonsana ngedlozana nani. Siyakubonga ke lokho. Umpotozi wadlala ndoda amadoda ngezwe ukuthi engazathi ubukade uphuma nje Mnyama mawuthi inkosana kanje Mnyama mawuthi ngezwe mention lapho uphuma nje Mnyama okubuke ukuthi kusho sekuliqembu eselikhulileke mase likwazi ukukhipha ama-artist aphuma kunje Mnyama ayimele agaranteli futhi ukuthi siphuma ngaphansi kaSibanibani. Siyakubonga nje Mnyama lokho Black Dog uqhubeka umsebenzi omuhle mfowethu ukhulu. Ngicabanga ukuthi siyakubonga mfowethu ngokwesikhathi noma sengidlulile kakhulu besingezwe u15 minutes ukukhuluma kodwa sengishayikileke ngibona sesigabenqa manje sisibhekele ngiyayiphetha ke imbenge mfowethu ngiyagoqa ngiyasonga manje uphetha sona isigugula kakhulu phambi kube ngigoqe mfowethu sengishayila isipili sogcina kube namaqembu kamadala esiwazi ukuthi nje noma kunjani asuke ezoba khona emcimbini ngelishwa siwangisobona njengamancoka amahle aqhamuka lekhaya eMazizini asiwabonanga amancoka amahle kube oKhalipha okuyiqembu elilidoma pensela asas sebayapho amapensela isiphano amapensela uzayizamdlalela enye ingoma lezinsizwa madoda suka oKhalipha elinye leqembu lezinsizwa singayibonanga namanye ngicabanga ama-NB noma ama-CV nawo namanye amaqembu maningi ningixolele weyinsizwa anginishiyi ngoba mhlambe nginibamba ngophondo sengishana sikhathi sibongeke kakhulu. Sibonga umphathi weqembu lamankonyane okungubhuti uSihle sibonge kulona amankonyane amadala namankonyane amancane ukuyinikela kwenu ekutheni umcimbi ube impumelelo. Lokho mfowethu engathi ngiyakubalula ukubonga nokugcizelela ukuthi cha umcimbi wahamba kahle kakhulu futhi waba impumelelo. Siyakubonga kakhulu lokho. Inxoleleke emabhinca lapho kungabhekekanga khona kahle liphoshwa libhekile nelengcwele leyo phana ngomuntu noxa mhlala emanzini kodwa isona silwane esinensili kwedlula zonke ilwane nofisha uhlala emanzini kodwa iphunga kalipheli kuyashayiseka ke ngephutha ngabantu. Ngiyathokoza kakhulu. Danko Mtshezi Media.